Injabulo kokaMaskandi emveni kokuba enqobe kwindumezulu yomcimbi ebekade ibanjelwe eThekwini. Mbukeli lethu kuhle Indlela TV sikwamukele futhi. Kanti bezihamba phambili nazi. Ulokhu ebonge njalo loyo kaMaskandi ogama lakhe linguKhuzana aphinda azwe ngendlamlenze aphinda hole iqembu leBlue Nation emveni kokuba abalandeli bakhe bemenzele into yamehlo wakwazi ukuthi anqobe emcimbini noma anqobe endumezulwini yomcimbi obukade banjele eThekwini ikhuphuka nezakhe lapho khona aqaqode khona zakwabe bekade eqhathwe nabo qede waphuma unombolo 1 wakwazi ukuthi awine umkomelo ka100,000 kanye nenkomo ethi more. Okumthokozise kakhulu lo mculo kaMaskandi kubuke ngazuthi konke ayekufisile kuyaphumeleleka emveni kokuba umcimbi uqale wayeke waphumela obala kwi-social media wathi uyothatha ingxenye yale mali uthi uma kwenzeka iqembu lakhe liwina uyothatha ingxenye yemali ethize qede ayidlulisele kulabo abahluphekileyo. Nanku umfanekiso ogciniwe. Mbukele lethu kuhle Indlela TV zona lezi besikuphathele zona. Ungakhohlwa ukusubscribe ukuze sikuphathele izayo sikwethulele zona zishisa.